Kulandela inhlekelele yango-2016 emayini iLilly, iVintage Goldfield yabekwa ngaphansi kohlelo lokuhlengwa kwebhizinisi. Manje inkampani okuyiyona eyabe incintisana ukwenza lolu hlelo nefaka imali kulemayini akwamanzi isola obhekele ukuhlengwa kwebhizinisi ngokuqala uhlelo lokuhlengwa kwemayini ngaphandle kolwazi lwayo. I-Akwamanzi yayisa lolu daba enkantolo ngemizamo yokumisa lolu hlelo. Ngokohlelo olubekeziwe loluhlengwa kwale nkampani, abafake imali kule mayini bazokhokhelwa izinyanga eziyisithupha, izisebenzi nazo zikhokhelwe imiholo esele bese kutholakala icontainer eyanyamalala nezisebenzi ezintathu, khathi kuvodloka umgodi. Lokhu kuzokwenzeka ngaphambi kokuvula kabusha kweleli mayini. iAMCU iyakweseka konke lokhu. Our support for this new amended rescue business plan, it's mainly because it shows clearly that it seeks to retrieve the container. That is why we support it with our trapped comrades. And also it seeks to address the issue of the outstanding wages of the workers. Imindeni ayithembi nakancane iVintage Goldfields. Our lawyers, we've been requesting from the BRPs the proof of funding to the new deal of Vantage. Why are we in debt? Because since the collapse of the mine, 2016 came a company called African. They say they are the ones who are going to reopen the mine. All of a sudden, the very same Vantage management cancelled the agreement. Lemndeni ithi iAMCU iyenzela phansi ngalesinyathelo sayo. iAMCU ithi isasohlangothini lwemindeni kanye nezisebenzi. It's not true that we have abandoned, the families or the workers. We constantly engaging with them, are themselves who open up to these newly formed political parties of Mr. Mashaba, and for those people who want to buy Lily mine. So if they open to them, they promise them heaven and earth, of which they will never even realize. We cannot be guilty for that as AMCU. iMercury Metals yathola u-98% weVintage Goldfield kanti ibinethemba lokuqala ukusebenza ngoNtulikazi. Kepha umyalelo wenkantolo ubukeka uzobambezela lokhu kanye nokuthola kwezidumbu zezisebenzi ezavaleleka.